Usemakhosi Jehova namandla mkhulu sabe uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ongcwele kunamandla. Ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi. Sikhwela ekhaya Nkosi yamakhosi nempumelelo. Egameni lika Jesu mongcwele Nkosi yamakhosi nawuhluleke emdalweni zomhlaba. Kukuhle kukubi. uNkulunkulu aphakade nathi egameni lakho zephakade. Amen. Ubukele khona ekhaya kubingela umthandazi lamini Pethitif Mpumalanga. Lapho esenzela khona umthandazi. Ubukele khona ekhaya yonke into uma uyidinga empilweni yakho mbukele khona ekhaya. Kumele usebenze ngamandla ukuze uphumelele. Yonke into embukele khona ekhaya iyasetjezelwa mbukele khona ekhaya. Ayikho into eza kalula kuwe mbukele khona ekhaya. Isithunywa nedlozi nokuhlambuluka kwakho kwesithunywa emzimbeni wakho kumele ukusebenzele mbukele khona ekhaya. Akusiko lula. Njengoba wena ubuka lapho ukhona uhleli khona ekhaya mbukele khona ekhaya. Uzoba neyinkinga mbukele khona ekhaya ezingaphezulu kwamandla. Yonke into aba imali, umsebenzi, inhlanhla, impumelo, umshado, umendo, mhlawumbe ufuna kuba nesonto, ufuna namabhizinisi, ufuna amathenda, ufuna umsebenzi, ufuna isikhundla, yonke into mbukele khona ekhaya iyasetjezelwa mbukele khona ekhaya. Ngamandla ufuna ube neyikhwepha ulo webheke kwenzela lokwenzakala empilweni yakho ukuthi kukhona lo suke ukufuna bokubuka lapha mbukele khona ekhaya if umuntu mbukele khona ekhaya akhipha inyosi. Kenza shele awe, hlashe manyeva kanti seseze okukhulu sengikhana osuzwa yini inyosi zimsuzele inyosi ngapha nangapha akayekeli unless azathole ini amakhekhe mbukele khona ekhaya. Uma sahlambulukanga isithunywa sakho mbukele khona ekhaya ungapheli imandla. Uma idlozi lakho likahlambulukanga ungapheli imandla. Uma kayitfolele leyo ifunako lethenda oyifunako noma ke lebhizinisi oyifunako noma le bandla ufuna ulikhandela yakhandeke ungapheli imandla mbukele khona ekhaya. Yonke into iyasetjezelwa mbukele khona ekhaya. Uma uke wazama usukuma phansi wahluleka phinda uzame. Phinda uzame eziloko uNkulunkulu mbukele khona ekhaya asakubekela emhlabeni usakunikeza enye i-chance ukuthi uqhubeke uzame ukuze kugcine kwendekeni kuze kugcine kulungile mbukele khona ekhaya. Inkosi ikubuse mbukele khona ekhaya ubukele ama-video ami phinde futhi akukhona namanye phaka TikTok mbukele okhona ekhaya. Inkosi ibusise ikhanseli nizamandla zephakade. Amen. God bless you. I love you. Nama namba ngaphansi. Thokozamini.